kamushana uthoba ngibingelela usokhaya Apostle Bishop umama uThando siyamthola Thando kuye futhi cishe uma ungasondelethuze kwakhe kakhulu nawe ungayithola idivine love bayibiza ngokuthi i-agape. So lolu thando lalukhona kuNkosi yethu Jesu esiyilandelayo bazalwane, i-agape love. Now-ke sicela ukuthoba kakhulu my colleague ukhona uPastor Shezi nomama wakhe, siyathoba kakhulu. Ngicela ukungabingeleli kakhulu, ngibese ngithi ngibingelela uMayimpintshi. So umngani wami bazalwane, so cishe nabafundisi bakhona la endaweni yaseLindela nje bonke ngaba bangazi ngaphandle kwakhe. Because ngiyuthi isebenzela nje la ihlalele emsebenzini. So nginalento futhi mfowethu bangumenye umuntu asiyawo. So akuyeki kunalento nje ekhona la kimi.